Abukele bakhona emakhaya ngebingelela emagumbini omhlaba. Ngisho inkosi inibusise, inkosi ibe nani. Phakama into zakho zikhaya zibe zinhle zonke mbolo khona ekhaya. Sempumalanga mina repetitive mthandazi lamini. Ake siye noma ebibe khona ekhaya lakho. Ebibe khona kuphi emzimbeni wakho, esempilweni yakho. Ake silwe nebuthakathi, ake silwe nabantu abalwa nawe mbolo khona ekhaya. Jehova labadla Nkosi amakhosi, sikhanyisele baba ongcwele yilo Nkosi nabala nathi Nkosi amakhosi. Sikhanyisele ongcwele unamandla mawephiliswa abe kuhle phezu kwempilo zethu zaphakade. Amen. Mbolo khona ekhaya. Ingathi into zakho bezingakhanya futhi bezingaphumelela. Usiseka mbolo khona ekhaya. Uveke inhlanhla, uveke usebenze. Njengoba nje uhlupheka, njengoba nje uswele ufana nami. Kukhona losimisekayo empilweni, kukhona osivalayo, kukhona osicindezelayo. Asisukumele impilo yethu mina nawe sikwazi ukuba sakhe imizi yabomkhulu bethu, sivuse imizi. Sikhona ukuba sigane, sisebenze, siphumele empilweni. Mhlawumbe lokho esithunyu, mhlawumbe lokho idlozi, kuveka abaphupho. Masihleli phansi ayikho into yosiza. Masikhala akuzusebenza ngithumbulo khona ekhaya. Jabulisa izitha kuphela efisikhala. Kusengalunga nje manje. Don't give up. Impilo isengaya phambili. Kusengabalula, kusengashintsha izinto. Masewukholwa nothiwa usakholelwa, sohlala even namathemba. As long as sakuphila phakathi zelanga kukhona okusengalunga empilo yakho mbulu khona ekhaya. Ngale iphiwo esinazo, alamandla esinazo apho uNkulunkulu nedala zethu namathonga ethu. Kunike sisakwenza, sisayishintsha impilo. Osebuse mbulu khona ekhaya. Lapho khona nje impumelanga. Repetitive ngiyabingelela. Phokolo, Witbank, Soweto, ML, angithi South Africa wonke, Botswana, Zimbabwe, Swaziland, Maputo, ngithi kini sanibonani. Inkosi nibusise, inkosi ibe nayo. Kuvike into zenu zikhanye. Amen.